Kukhona kumangalisayo okwenzekile ungithintile wangiphelelisa moment in our lives when we get that touch, that personal encounter. Amen. Kukhona lesikhathi la wazi khona usho unesiqiniseko sokuthi ngizwile touch kaNkulunkulu in my life. Bazalwane, this is even ibe ngaphezulu kwe-head knowledge, iba ngaphezulu kokwazi kwasengqondweni. Bazalwane, ukwazi kuhlukene. Kukhona ukwazi kwasengqondweni, kukhona ukwazi kwasenhliziyweni. Ukwazi kwasenhliziyweni kunesiqiniseko. It's something that cannot be taken away. Amen. USisimbali, when she was crying in the middle of the night, ubekhale ngathi ugoniwe. That's a personal touch. Amen. Ngiyayazi leyo nto yokuthi ube nesiqiniseko sokuthi someone is holding me. Ube nesiqiniseko sokuthi ngibanjiwe. Njengamanje kukhona ongidonsayo, kukhona ongikhiphayo. And ngisho ungavuka ekuseni uhlangane nayo lento kukuyo, kodwa usuke unesiqiniseko ukuthi I know ukuthi ngikhishiwe, ngimzwile, ngibambe, ngidonse, ngikhipha. Noma ungahlangana nomuntu akubuze ngayo lento yayizolo, athi ngizwile ukuthi wehlelwe ukuthi, you know in your heart ukuthi I've been taken out of this situation. Lokho engikubonayo nje sekuyizinsalela ezizama ukungethusa, kodwa khona I know ukuthi ngibanjiwe, ngakhishwa. That's a personal touch. Amen. Amen. That is a very important person in the life of a Christian. Amen. Umzuzu obalekile empilweni yakho ukwazi